Umphakathi wakule ndawo usashaqekile uthi indawo yawo isiphenduke indawo yempi. Amalungu e-ANC abelokhu enkanise ngaphandle komuzi wekhansela elibulewe. Amalungu omphakathi acela iziphathimandla ukuthi zenze okuthile mayelana nokubulawa kwabantu. Angifili safe ngako konke osokwenzeka la mphakathini wethu siwa-12 umphakathi wonke ezinothi wa-12 siyabulawa abalwela inkululeko bayabulawa. Undunankulu waseMpumalanga uthi njengamanje bagxile ekutholeni umuntu ongungqondongqondo kulezi zigameko zokubulawa kwabantu. We are not interested in the guys who pulled the triggers. We want the primary source, because if you can't close the well, the water will still continue to run through. You need to get to the bottom. Amaphoyisa abengakabophi umuntu mayelana naleli cala. There is no arrest that have been made so far. However, the investigation continues. There is a team of investigators under the leadership of the Provincial Commissioner, Lieutenant General Simakaleng Manamela, to probe on this. We still urge members of the public who might have information that may assist in the investigation. Amaphoyisa acela amalungu omphakathi ukuba awasize abophe abasolwa.